Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi. Sibingelela bonke abalalele njengamanje uNkulunkulu abaphithuba ukuba balalele bezwe. Sizovula ngomkhuleko bazalwane. Ngizocela abantu basheshise bathatha amaBhayibheli sisavula ngomkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla. Masilingcolisa igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu ngoba wena ungcwele. Intando yakho yenziwe empilweni zethu. Siyakubonga Nkosi uJesu ukuba wena ungcwele, ufanele udumo nezibongo zonke. Baba masikholwe nguwe, sikholwe izwi lakho eluphila empilweni zethu. Singakholwa abantu Nkosi. Singakholwa nabantu abaphethwe izwi lakho, kodwa Nkosi sikholwe wena nezwi lakho. Ngoba le ndlela esihamba kuyona inzima Nkosi. Kodwa ngamandla kaMoya oNgcwele aqhamuka kuwe Nkosi yethu Jesu Kristu, wena usigcwalise, ukhanye ube isibane empilweni zethu. Singahambi ngokuqonda kwethu, kodwa siholwe nguwe Moya oNgcwele. Ngoba indlela ebanzi baningi abahamba kuyona Nkosi, abangenakho ukuqonda nabangafuni ukukhothamela uMoya oNgcwele ukuba abahole kule ndlela yokuphila. Wena ukuphila kwethu. Makube iloyo naloyo Nkosi olalele namhlanje izwi lakho, ahole wena Moya oNgcwele ekukhanyeni. Umbulele ukuze abe nokuqonda, abe nemibuzo ethi ingaphendulwe wena Nkosi yethu Jesu Kristu. Nezwi lakho nangezwi lakho. Sithi intando yakho mayenziweke njengamanje empilweni zethu. Usithethelele amacala ethu sisemhlabeni. Usiphulukise nayo yonke imoya ephambene nemelene nezwi lakho. Siyinqobe leyo moya ngokukholwa nangokuma esisekeleni sakho Moya oNgcwele. Sazi ukuthi wena uyindlela neqiniso nokuphila empilweni zethu. Siyacela Baba usigcwalise nangothando, okuthanda omunye komunye. Sithanda umakhelwane wakho njengomyalelo oshiye nawo Nkosi. Singabe nokuzilandulela, sikhohlisane ngokwenkanuko nangemqondo yethu nangemicabango yethu esiholela ekulingweni. Kepha sime ezwini lakho ngoba wena nezwi lakho nimunye. Siyacela ke Nkosi yethu Jesu Kristu ukuthi kube kuwe nguwe okhulumayo njengamanje. Ufihle Baba imilomo yethu, ufihle nemizimba yethu, kodwa kube nguwe Moya oNgcwele okhulumayo. Abantu bakho bezwe wena nenkazimulo yakho, ubaphulukise konke ukudwanguza ebumnyameni ngoba wena uyisibani sezwe. Siyacela ke Nkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Bazalwane angihambi ngedwa njengoba sengishilo. Abazalwane abalalele nabo bonke abantu balalele ukuthi uMoya oNgcwele uthini emabandleni. Angihambi ngedwa ke njengenjwayelo. Ngihamba nomfowethu la umhlengi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Over to you brother. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngumsindisi. Sibonga umusa wenkosi ukuthi siphile kuze kufike kulesikhathi. Amen. Akukona ukuhlakanipha komuntu, akukona ukuthanda komuntu. Kodwa ke kuyintando kaNkulunkulu ukuthi sibone olunye usuku, kufanele simbonge, simphakamise ophezukonke, simdumise uNkulunkulu onamandla, sithi lumfanele udumo ngokuba ke usasinikile ithuba lokuthi siphile. Ekuphileni kwethu asiphileli ize, kodwa siphilela ukudumisa yena, simbonge mihla yonke yokuphila kwethu. Awumbongi ngoba nakho izinto zihamba kahle, umbonga ekuhluphekeni, umbonga ebunzimeni, umbonga khona usuthi unemali eningi, umbonga khona kumnyama kubomvu. Uyambonga, awuphezi ukumbonga ngokuba ke wena uyayibona inkazimulo yakhe empilweni yakho. Kulabo abangamazi uNkulunkulu siyabathandazela ukuthi uNkulunkulu ngokuhamba kwesikhathi azembule nakubona
ngokuba uthi uyabazi engabakhe and uthi uyakuba nomusa kulabo ayaba nomusa kubona. So uma uNkulunkulu engazange abe nomusa kuwena kusho ukuthi ikhona inkinga kuwena. Ayikho inkinga kaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu usithanda sonke and kuyintando yakhe ukuthi sonke size kuphendukeni kungabi khona noyedwa ozebhujisweni. Yes Lord. Kodwa ke ngenxa ukuthi sinikiwe intando baningi abayesihogweni. Amen. Baningi abagqoka izivatho nabami kumapulpit abayesihogweni. Ababishop, abafundisi, abazalwane ngokuba ke ukukholwa kwabo akuphelele beza uNkulunkulu benhliziyo mbili. uNkulunkulu akayifuni loyo nto ukuthi abantu beze kuyena benhliziyo mbili. Yes Lord. Ufuna uthi uma uthembele kuye uthembe kuye ngempilo yakho yonke. Ke usathane uyabalinga abantu abenze babe weak enyameni bashawa uvalo bazibone ngazi ukuthi uNkulunkulu bashiyile kanti uNkulunkulu uthi angisoze Amen. ngakulahla noma ngakushiya. So uNkulunkulu uthembekile kukho konke. Amazwi akhe uma ufuna ukubona lokho umteste ngokupheleleyo. Ungamtesti uNkulunkulu mase ufuna ukushiya phakathi nendawo ngoba ke uzongamboni mesenyakaza ezibonakalisa. Siyathandaza uNkulunkulu ukuthi aziveze kubo bonke abantu labo abakhethile njengoba esho ethi labo abakhethileyo ngeke aze abakhiphele ngaphandle ngokuba nabo bavumile ukuba ngabakhe. Ngimlana ngoba ngizinikele uNkulunkulu ngempilo yami. Anginayo enye ioption noma anginayo enye indlela engayikhetha. Lempilo le ngikhethe ngokuba ngiyabona ukuthi ngaphandle kwaNkulunkulu ukuphila kwami akuphelele. And ngihamba ngizitshela ukuthi ngiyahamba indlela ekhanyayo kanti mina ngihambe kumnyameni. Ngokuba kuthiwa uqala kwakho ukuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. Ukuhlakani kulele kuNkulunkulu konke ukuhlakani ngokuba zonke imfihlakalo ezakhe. Wakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe konke njengoba ngikhuluma nje kubuhlakani phakakhe ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphimisele izwi ngicabange. Ubani umuntu ongenza yonke lonto ukuthi enze izinto ezipheleleyo ezingenakusoleka. Ayikho into uNkulunkulu ayenzile esolekayo. Konke akwenzile uNkulunkulu kuyisimangaliso kuyamangalisa and kuyajabulisa ukubona imisebenzi yakhe. Wenze ilanga alikaze liconze nakanye. Amen. Hallelujah. Wenza inyanga nesibhakabhaka konke kusendaweni yakho ngokuphelele nangendlela ekufanele kwenze umsebenzi ngayo. Ilanga liphuma ngesikhathi alikaze libe late. Imvula inetha ngesizini uNkulunkulu ayidedela ngayo avula ngayo amawindi asezulwini. Amafu uyakwazi ukuthi awaqoqo abeke ndawonye enze umsebenzi wawo asinisele imvula sikwazi ukuthola ukudla phansi enhlabathini. Yini ongathi uyayifuna uNkulunkulu ngaphandle ukuthi uqhubeke wena uhlale ngaphansi kwesandla sakhe akusingathe niyeke ukuthembela kubantu ngokuba ke uyabaqalekisa abantu abathatha ithemba labo balibeke kubantu ngokuba ke ngeke sambone uNkulunkulu menyakaza empilweni yakhe ngokuba zonke noma yonke imidlinzo yakhe namandla akhe uwabeke engalweni yomuntu. Lokho kusiqalekiso kumele ukwazi. So sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abakwazile ukuthi bashiye nemiyalo nemfundiso kaNkulunkulu engcwele. Sicele ukuhlakani nokuvuleka komqondo nesiphiwo sikaMoya Engcwele egameni likaJesu Kristu. Amen. Kubona bonke abantu abasasingatha uNkulunkulu bemfuna ngokupheleleyo. Ngokuba uNkulunkulu uthi ke uyawunika umoya kungcwele, umoya engcwele kulabo abamlalelayo nabazinikela kuye ngokupheleleyo. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe onke okuphila. Ongiphi incwadi noma yiphi incwadi sike sibheke ukuthi sotholani. Incwadi awuhambe kwincwadi kulezi incwadi uphume lapha. Amen.
ngoba phela sesifundile sisazophinde sibuye. Hallelujah. Hamshesh. Funda masuyitholile incwadi. Noma ngibe ngiqhubeka ngichaza wena ukufuna incwadi yakho. Sifuna ukuveza ukuhlala kukaNkulunkulu ngembhalo nangeBhayibheli ngokuba konke esikhulumayo kufanele sithathele eBhayibhelini sichaze ngendlela uNkulunkulu akubekele ukuthi kube yikho. Singasebenzisi iBhayibheli ukuze thina sithole inzuzo kubantu siziphakamise thina sizenze uNkulunkulu. No. Munye uNkulunkulu, munye uJehova. Nezwi lakhe linye. Lonke izwi lakhe lisikhomba ebungcweleni. Nokuthi ke ebungcweleni kuphilwa kanjani, yini ekufanele yenzeke ukuze thina sipheleliswe ekutheni sibe ngcwele. Hallelujah. Incwadi ngokuka John isahluko 15 verse 12. Yilo umyalo wami wokuba nithandane njengalokhu nginithandile. Jesu Kristu ukhuluma nabapostoli bakhe esebafundisile sekusondela izinsuku zokuthi aboshwe bese yobethelwa. Usibatshela ukuthi nanga umyalo ekumele nulandele ukuthi thina abantu abangcwele kufanele sithandane. And ukuthandana kwethu kufanele kube isibonelo kubantu abangakholwa ukuze nabo babone ukuthi kusho ukuthini ukuphila ngokuthula. Kusho ukuthini ukuphila kuKristu. Yilo umyalo wami wokuba nithandane njengalokhu nginithandile. So umuntu okholwayo umuntu ongcwele uthando lakhe lumenza ukuthi angabe umuntu oyinkebi. Ukuze wena ukhombise ukuthi uyangithanda njengomfowenu fanele uze kumina makukhona inkinga. Ingakho ethi uyindlela yeqiniso ngoba zonke izinto azikhuluma uJesu Kristu wazikhuluma phambi kwabantu bonke. Ngesikhathi uPilate bemsola uJesu Kristu bembuza ukuthi ngale mfundiso yakhe nalabafundi bakhe bemsola ngayo ukuthi ufundiselani ngayo. Bemenza sengathi yena ukhulume kambi. Wababuza uJesu Kristu wathi ke yindaba ningabuzi labantu engibafundisayo konke ngikufundisayo ngoba yonke into ebengifundisa ngifundise phambi kwabantu akukho engifundise ekuqasheni. Amen. So lokho kusikhombisa kona ukuthi mina njengomuntu omala akhulume ngezinto eziphambene nemfundiso kaNkulunkulu angikhulumeli mina ngoba naku ngifuna ukuthi ngiziphakamise mina ngithola udumo kube olwami ukuthi ngithi uShembe akafundisi ngendlela efanele. Lokho ngoba uJesu Kristu wakhuluma ngendaba zabaFarisi nabaprofeti bamanga. Kungimele mina ukuthi ngime la ngibabalule bonke abantu abenza izinto eziphambene nemfundiso kaNkulunkulu ngokuba yini uJesu Kristu umuntu oyineqiniso. Uzasho athi konke okukhulunywa ebumnyameni kuyokwenzeka ekhanyeni. Yes Lord. Yes Lord. Ngokuba yini usifundisa kona ukuthi thina abantu abangcwele Yes Lord. sibe neqiniso. Umkhombisa umuntu uthando ukuthi umtshele into okuyiyona not ngoba naku ulwa no. Uthi uJesu Kristu uthi uNkulunkulu impindiselo ngeyami. Yes Lord. But uma ethi uyindlela neqiniso nokuphila mina ngihamba endleleni kaKristu fanele ngenze izinto ngeqiniso njengoba neqiniso ngingami ngikhulume ngale ekucasheni ngiloke ngisaba ukukhomba izinto engezona zikaKristu kodwa ngibe ngithi ngiyakholwa. Bonke abaprofeti babezikhomba izinto nabapostoli babezikhomba izinto engezona zikaNkulunkulu.
bonke abaprofethi uJoshua, Moses, Isaiah, Jeremiah, Habakkuk, Amen. uJona, Amen. bonke bakhuluma ngakho ukuthi silmele iqiniso, Yes, Lord. sifundisa abantu izindlela zikaNkulunkulu ukuze abantu bahambe ekukhanyeni ngokuba ke uJesu Kristu ngukukhanya, Amen. uNkulunkulu ngukukhanya. Amen. Amen. So uma izwi liza, alizwi ngokuba wena uyalahlwa. Yes, Lord. Izwi liza ngokuba lifuna ukuqondisa wena nendlela zakho. Ingakho uJohane uMbhapatisi athi nginguye lo memezayo ehlane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ethi qondisani ukuba uyamemeza ehlane, azangame angene emgodini ayomemeza emhosheni. Yes, Lord. Usehlane utshela bonke abantu njengoba ngimlana ngimemezela izwi kuba wona bonke abantu abafuna ukusindiswa Yes, Lord. nabantu abafuna uNkulunkulu ngokweqiniso. Qondisani imkhondo ke. Fanele wonke umuntu azi ukuthi ke uma ukholwa yini elindelekile kuwena. Amen. Ngokuba uNkulunkulu kugcwele uthando, kugcwele umusa, kugcwele iqiniso. Leqiniso eleze la uJesu Kristu ligcwele umusa. Ingakho uJohane ethi ke uMose wayephethe umthetho babe ngaphansi komthetho kaMose. Kodwa uJesu Kristu yena uphethe umusa leqiniso. Umusa ukuthi wena ngeke usabulawa ngezono zakho noma ujeziswe lemhlabeni. Uzonikwa umusa nesikhathi sokuthi ke kuze kufike isikhathi lapho uzobona khona ukuthi uyisoni uma likufika izwi njengoba uNkulunkulu ethi ngizakuba nomusa kulabo engizaba nomusa kubona. Yes, Lord. So uma wena izwi likufika ungafuni ukuphenduka uqhubeke nokufuna ukwenza izinto zobumnyama uhambe ngendlela ezingalungile. Umusa ukufikile wangafuni ukwamkela. So awukhonjiwe ngesibhamu ukuthi ke wena ukholwe ngenkani. Uma wena ukholwa kaShembe ungasibona isidingo sokuthi uphume khona ngokuba ke uyajabulela wena ukuhlabela amadlozi. Yes, Lord. Uyajabulela wena ukugcina isabatha. Amen. Uyajabulela wena ukuthi ke ugcina isihluthu. Uyajabulela ukuthi wena abafazi ababili. Amen. Uma wena uthi uyiChristianity ayikho into ethi uyiChristianity eBhayibhelini. Yes, Lord. Hallelujah. So uma wena uthi uyiChristianity ngokuba ke lapha amaChristianity anibhabhathisi egameni likaJesu Kristu nithi abantu abaphakamisa izandla. Amen. Kula kuyithombe. Nabantu besifazane nithi abashumayele nibanika iplatform kuma pulpit ukuthi bame khona banishumayeze. Yes, Lord. Ungafuni ukwamukela imfundiso ewumusa leqiniso ukuze wena wazi ukuthi yini ekufanele uyenze endlini kaJehova. Awuphoqiwe ukuthi ukuyeke lokho kodwa umusa ukuficile wena unqaba. Amen. Hallelujah. Do you understand? Amen. So uma thiwa sithandane akushiwo ukuthi nje sithandane sibambane ngezandla sithi ke noma wonile sithi no ayikho inkinga unomusa uNkulunkulu uzoxolela. No, lisho kahle iBhayibheli lithi ke abantu abangcolile ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Amen. So uma ke abantu bengalungile bengeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu lokho kusho ukuthi ke fanele kuphenduke. Yingakho sishumayela intshumayelo yokuphenduka. Asishumayela intshumayelo kaGrace le ekuthiwa khona ke uGrace womusa ukuthi wena ke uNkulunkulu ubusisile uzokubusisa uma ukholwa kuyena uzokunika imali uzokunika umfazi wesibili uzokunika imoto uzokunika umsebenzi. No, Mina ngindlela leqiniso nokuphila. uthi kuyindlela leqiniso lokuphila bese athi lapha kwincwadi kaNtuzana ofunda uqede bese uyahamba kwincwadi kaMathewu chapter 6 from verse 33. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. So uma endlela leqiniso bonke abantu abafuna ukuthi bapheleliswe kuNkulunkulu fanele bahambe endleleni kaKristu. Amen. Bahambe endleleni kaKristu. Amen. Njengoba behamba endleleni kaKristu bahamba ngokweqiniso. Akukho afihliwe. Yes, Lord. Ngokuba nasezulwini ayikho into emfihlakalo. Amen. So uma ke sithi siyakholwa akufanele sifihlelane lutho. Yes, Lord. Yonke into ofanele ibe sobala ngokuba ke nami akukho engizokufihla ngami. Amen. Akukho kufanele ngikufihla ngokuba ke uNkulunkulu wazi bonke. Yes, Lord. And bonke okufihliwe uyakuveza uNkulunkulu okubala.
ngokuba ingakho kugcina kubonakala umfundisi oyisifebe, kubonakala umfundisi ophingayo, kubonakala umfundisi odlimaza abantu, kubonakala umprofethi omqambo amanga, ngokuba zonke izinto eBhayibhelini zibekiwe zidinga wena ukuthi ke ube nokuqonda, and ukuqonda ngeke uzukulethele umfundisi wamanga. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 23. So ukuze wena upheleliswe ithini incwadi, ukuze uthole zonke izibusiso. Incwadi ngokukaMathewu 23 Yes, sir. verse 33. Zinyoka. Imini oshofuna lo ncwadi. Mthembe chapter 6. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 verse 33. Verse 33. Xolo bazalwane. Ukuze sipheleliswe. Hallelujah. Sidinga umoya oyingcwele. Phela. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 verse 33. Yebo. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Kuphela into yokuqala kumele sifune kuthina kuba kuNkulunkulu nomuntu omi phambi kwethu sifundisayo. Uma ngimi lapha phambi kwenu angizelanga uzontshela mina ngempilo yami ukuthi ke ngiphila kanjani, kumnandi kanjani ukuphila. No, angeke ngitshele ukuthi ngayapi, akubalekile lokho. Into emlileni edingayo into ebhole phansi eBhayibhelini. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. So uma ke uze endlini kaNkulunkulu awuzelanga umsebenzi, iCV yakhe shiye ekhaya. Shiya iCV yakhe ekhaya, ungenze neCV esontweni ukuthi ayizothandazelwa. No. Qana. Khona konke lokhu kuyakunezelelwa nina. So uma ke ufuna umsebenzi, Amen. iza nesicelo somkhuleko, asike isimo sokuthi uphathe envelope uyocela umsebenzi nge-envelope egcwele imali. Yes Lord. Kumfundisi umfundisi wamanga. Akukho eBhayibhelini lethiwa khona mesifuna izinto nezibusiso asikhokhele izibusiso uNkulunkulu. Ningakhathazeki ngengomuso. Singakhathazeki into zakusasa ngokuba ke uma sigcwele ubulungiswa bukaNkulunkulu, sigcwele uthando lakhe, Ngokuba ingomusa iyokukhathazelela okwayo. izokuzikhathazelela kwayo. Hlehla ngifuna uverse 33. Hallelujah. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Into ekumele sifune kuqala thina sonke, Umbuso kaNkulunkulu sidinga umbuso kaNkulunkulu. Uyini umbuso? nokulunga kwakhe. Uyini ukulunga kwaNkulunkulu? Yes Lord. Uyini umbuso? Amen. Uyini ukulunga kwaNkulunkulu? Amen. Le ncwadi eJohane chapter 15 verse 12. Hallelujah. Yilo umyalo wami wokuba nithandane njengalokhu nginithandile. So thina simele ukuthandana. Amen. Bathi abantu awushumayeli ngothando. Umushumayela akukhombisa ukuba nothando. Amen. Ngoba yini emasontweni abo ugcona abafundisi ababarobhayo ukwazi. Yes Lord. Ngothando basebenzisa uthando luyifake Yes Lord. ukuze banenze nina ukuthi nikhiphe imali ngokukhulu ukukhuthazeka emaphaketheni enu ninikele kubona, nicebisa abantu, kodwa nina emoyeni yenu nihluphekile. Yes Lord. Imoya yenu empty. Khuthuza ngamazwi. Hallelujah. Bathatha iBhayibheli balisebenzise ukuze bakwazi ukuthi banicekele phansi indlela yokwazi. Amen. Bahambe ngezimoto ezinamasondo emhlanje. Yes Lord. Malimozi. Bahlale kuhlala emzini emadouble story ngezimali zenu nina kodwa niyahlupheka. Amen. Anginandaba ukuthi unamalini. Yes Lord. Amen. Ngokuba ke ingcebo yakho ayisho lutho. Amen. Hallelujah. Uma ungenalo uthando lukaNkulunkulu empilweni yakho, Amen. ungenakho ukuzithoba, wena unqunu. Incwadi yeSambulo chapter 3 verse 17. Amen. Amen. Uma ungenalo ulwazi kaNkulunkulu, wena unqunu. Ngokuba ke abantu abaningi bathatha izinto abazizwa abantu bezikhuluma emgaqweni, Amen.
bazisebenzise uthatha noma ngabe iyiphi advice bathini advice ngesiZulu umyalo uchule bomunye umuntu uthatha ukuchule bomunye umuntu bacobelelana ngolwazi oluyize ukukhuthaza abanye abantu haleluya baningi abantu ababhala incwadi bekhuthaza abantu ukuthi uba kanjani isigwili ulakha kanjani ibhizinisi kodwa still bonke labantu laba babambisene ehluphekeni ngokomoya yes lord izeless bonke basebenzela ukuthi babe yigwili kuma bank account nasemaphaketheni kodwa ke imphefumulo yabo icindezelekile ithi incwadi qeqesha ingane yakho ekutheni ikhule ibe yiloyo into efanele ngesingisi bathi train up your child in the way they should go so umntwana wakho umqeqesha ekutheni abe yinto efanele kusho incwadi engcwele yes lord wena umntwana wakho umfike ama video games ayikho into wrong ngama video games but uma engafundisekile ngokusaba uNkulunkulu ingakho bezoqeda ukuphuma ama video games ayongena ku internet aloke scrolla ahlangana namantombazana enqunu ahlangana nabantu abafaka ema plastic surgery ahlangana nabo bonke abantu mase inhliziyo yakhe iyaphazamiseka nokuqonda kwakhe bese kuyaphazamiseka afuna ukuhamba nqunu njengalabo abafana ababonayo lapha ku Instagram yes lord afune ukufaka indebe ezintsha agunde ngendlela ethize ayibonayo ku internet amen yini imfundiso ayikho nawe mzali awufundisekile ngokuba abazali bakho abakufundisanga ubuhlakani bukaNkulunkulu amen wonke umuntu uhlakaniphile emehlweni yakhe ingakho iBhayibheli lithi zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni yakhe kodwa uNkulunkulu ukala imoya ngokuba uNkulunkulu ukala umoya wakho ngokuthi ke ngabe lokho okwenzayo kwamukelekile yini ke amen ngokuba nicebile ninemali nina yonke into kodwa imphefumulo yenu hey ihluphekile ngingangabi nemali kodwa uma nginolwazi kaNkulunkulu inhliziyo yami ikhululekile uma kukhululeka inhliziyo uNkulunkulu uzozinakekela zonke izidingo zami ngesikhathi sakhe uma nginaloko qondo ukuthi ke le khona ngoba kuvuma uNkulunkulu ngeke ngize ngizame ukwenza i-shortcut ukuthi ngibe nemali amen ngeke ngize ngizame i-shortcut noma ngiqamba amanga ukuze ke ngibe nemali ngeke ngiqamba amanga ukuze ngithole umsebenzi amen imisebenzi ezongenza ukuthi ngiqamba amanga ngiyayeqa ngokukhulu ukuziqhenya yes lord ngikhululekile ngokuba yini ke bonke abangaphansi kukaNkulunkulu bakhululekile abanakusolo yes lord yes lord ingakho sithi ke siyakwazi ukuma la sisole izwe ngezenzo zokungcola ngokuba ke kubhaliwe phansi ukuthi abangcwele bayowahlulela izwe omfundele incwadi leyo bese emva kwalokho siyabuya uyahambe kwincwadi yaseRomani yokuqala baseKorinte chapter 6 from verse 1 amen incwadi isambulo isahluko sesithathu verse 17 ngokuba uthi ngicebile ngokuba uthi wena unale madlana yakhe bank le madlana yakho inkulu ngoba uyisebenzele ama billions ama millions ngokuba uthi ngicebile kangisweli lutho unezindlu nga4 unemoto nga4 ingane zakho azisweli lutho unayo yonke into indoda yakhe iyagqokisa ikufaka amacici ikufaka amagolide igqokisa izitolo ezibizayo amen nidla e-restaurant nihamba niyodla e-restaurant ekseni eGoli amen nibuye nihambe niyoflash eCape Town amen haleluya nihambe niyophuza eThekwini amen kanti kawazi ukuthi ungolusizi nijabulela ukujabuliswa izinto zasemhlabeni izinto eziphathekayo baningi basebenzela ukuthi babe nakho konke kodwa ke kanti kawazi ukuthi ngolusizi abafundisi abasafuni ukushumayela ivangeli ngokupheleleyo nangendlela ekuyiyo ebhalwe phansi ngokuba yini bafuna ukufana nezwe mathi ke mekade ukhuluma ngeBhayibheli efundisa ngendlela eqondileyo ngokubona ukuthi abantu bayabaleka ebandleni ngenxa ukuthi ke bafuna igospel ezokwenza ukuthi ke bafane nezwe amanzi antukutuku haleluya babaleke ebandleni amen abona ukuthi ngiyaluza
ngokuba yini umqondo wakhe usawubeke emalini akasawubekanga eqondisweni nobulungiswa nothando likaNkulunkulu seliphelile kuyena. Amen. Ashintshe igospel afuna ukuthi ke abantu beze esontweni kugcwale izitabane zibe nama-positions esontweni, kugcwale izifebe zibe nama-positions esontweni, abantu bajole esontweni, kushumele abantu besifazane esontweni, ligcwale isonto lisemfini. Bonke abantu bathi bangaphansi komusa ngoba yini bafuna ukwenza into abayithandayo. Kukuphi le eBhayibhelini khona-ke kwathi umusa kufuneka uxhaphaze? Hallelujah. Ngokuba umusa ukukhombisa wena ukuthi wena unesikhathi osinikiwe, unikiwe isikhathi ukuze wena uphenduke, ngokuba-ke le mali yakho ngeke izikufake ethuneni, soze iyakufaka ethuneni le mali yakho. Amen. Do you understand? Amen. Ngiphe Ngokuba uthi ngicebile kangisweli lutho kanti kawazi ukuthi ngolusizi nokuhawukelwa. uma-ke uthi ucebile kodwa manje uNkulunkulu uthi wena ngokuhawukela, lokho kusho ukuthini kuwena? Ungolusizi nokuhawukelwa nompofu Uhluphekile, wisihlupheki nophuphuthekayo and futhi ngalokho wimpumputhe. nohambaze. Uma ungenabo ubuhlakani bukaNkulunkulu ufana nomuntu onqunu, Yes, Lord. ngokuba wenza izinto ezihlambalazayo. Wena uzitshela ukuthi wena uyadlisa, Yes, Lord. obhuti umadlisa, osisi umadlisa, Yes, Lord. bonke baphambukile, banqunu, bahluphekile. Amen. Ngokuba yini? Bacebile ngemali kodwa imphefumulo yabo ihluphekile. Amen. Do you understand? Amen. Ungathi amen, ufuna ukuqhubeka umunake lapho imibhalo leyo uyifuna. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuthi uthi ngicebile kangisweli lutho kanti kawazi ukuthi ungolusizi nohawukelwa nompofu nophuphuthekayo nohambaze. Ngiyakukululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe. Igolide elihlanzwe ngomlilo, elithestiwe, lithestiwe ngomlilo. Amen. Ubuhlakani Amen. bukaNkulunkulu, imiyalelo enikiwe Amen. ekhombisa uthando, njengoba othi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Hallelujah. Ungaphindi, ungantshontshi, ungabi ufakazi wamanga, Yes, ungabulali, hlonipha uyihlo nonyoko, Amen. ungafisi into kamakhelwane wakho, wothanda uNkulunkulu ngamandla akho onke, ngengqondo yakho yonke, ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho yonke. Uthande uNkulunkulu ngakho konke oyikho. Amen. Hallelujah. Usabe ukwenza into embi phambi kwamehlo kaNkulunkulu, ngokuba le myalelo le igciniwe enhlizweni yakho, Amen. ukuze nawe uma sokhulisa ingane yakho uyifundisa the same thing uNkulunkulu akufundise yona. Yes, Lord. Yes, Lord. Yini enenza nibe weak nina madoda kubafazi benu naseyinganeni zenu? Ingoba imfundiso kaNkulunkulu ayikho kunina. Yingakho ungenankinga ukuthi unkosikazi wakhe agqokise kanodoli, afake impahla ezifishane, afake ama-stomach out umfazi womuntu. Amen. Ingane yakho nayo igqoka iveza amathanga, Amen. kodwa-ke nithi-ke niyakholwa ningcwele, uthi wena uyibona into erong ngalokho. Yes, Lord. Kuyaba sekuqhamuka indoda ibuka umfazi wakho ngamehlo antshengayo, sebeshintshana ngezinamba, umfazi wakho useyakuphingela, ingane yakho isiqalile iyafeba. Amen. Yini ozoyikhuluma ngoba nawe uyindoda yomuzi, uthi uyakholwa,
kodwa still usagqoka ibhlukwe ehlala ezantsi kwezinqe. Yes, Lord. Ufaka ama-ring, udweba ama-tattoo, ufaka ama-vest, ufaka nezikhili ezincane uhambe emgaqweni kophaca. Yes, Lord. Hallelujah. Uzobonakala kanjani umehluko? Uzobonakala kanjani ukuthi wena ungcwele uhloniphekile ngoba phela ke ukuba ngcwele khombisa ukuhlonipheka. Ukuhlonipha umyalelo kaNkulunkulu ezokwenza wena ukuthi uhlonipheke. Yes, Lord. Ngendlela obukeka ngayo. So, le mali zenu zinivala lengqondo nokuqonda. Kuphele ukwesaba uNkulunkulu. Kuphele uthando likaNkulunkulu kunina. Amen. Lo thando uJesu Kristu asinike lona, asithanda ngalo kwaze kuba sekufeni. Amen. Yilona lo thando thina abantu abangcwele ekumele sifundisane lona, sihlale kulona. Amen. Ukuze sikwazi ukuthi sahlulele izwe. Ngokuba ngeke uthi wena ufana nezwe uthi uzokwahlulela izwe. Amen. Ngiphi incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 6 from verse 1. Incwadi kwabaseKorinte isahluko. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithupha kwivesi lokuqala. Yes sir. Ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile? So uyabona ukuthi ebandleni kunengxubevane khona. Abazwana abazalwane. Ngenxa ukuthi abazwani nobulungiswa bukho kubona, bathatha udaba balusenkantolo. Esikhundleni sokuthi kufanele ngabe bona bayilungisana ngoba balungile, bakhombisana indlela, bakhombisana uthando. So uma sothatha indaba yasebandleni uyifaka enkantolo nomuntu wasebandleni, lokho sikhombisa ukuthi uthando lwaNkulunkulu alukho ngoba ke umfowenu umfisela okubi. Yes, Lord. Amen. Kungabi kwabangcwele na? So thina uma ke sikholwa, uma nginenkinga ngiya kumfowethu ngimkhombisa uthando, ngikhulume naye ngokuthi ke ngifuna ukuthi ilungise leyo nkinga. Uma ehlula mina ufune ngibize omunye wabangcwele esinaye ngize naye kuyena ngoba ke ufune kube khona ubufakazi. Yes, Lord. Uma engafuni ukulalela mina nomfowethu sesimthatha simbeka phakathi kwebandla. Amen. Understand? Ukuze lapho manje kube khona ubufakazi ukuthi ke yena akafuni ukulalela, mina ngiyazama ukuthi kube khona ubulungiswa. Kodwa lokho akusho ukuthi angihambe ngenkantolo noma ngimlahle ngimzonde. No. Amen. Do you understand? Yes, Lord. Le nto le encwadi ekhuluma ngalo nto ngithi incwadi This kaMathewu le khona ke ebuza ukuthi umfowethu uma engona ngimxolela kangaki na. Chapter 7. Uyayithola? Ngiphela phaya chapter 9. Hallelujah. Uyayithola? No. Chapter 8. No, uyithola lapha chapter 7.
Qhubeka lapha incwadi uqala waseKorinte ngoyithola. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte Chapter 6 from verse 1. isahluko 6 verse 1. Ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile kungabi kwabangcwele na? Anazi yini ukuthi abangcwele bayakwahlulela izwe na? So abantu abangcwele umsebenzi wabo ukuthi balungise izwe. Alahlulelwe izwe ngoba naku lilahlwa. Ukwahlulela kukhombisa ukukhipha iqiniso. Ubeke izwi laNkulunkulu obala njengoba linjalo. Umuntu akhethe ukuthi uyafuna yini ukulandela iqiniso noma cha, ngoba sithiyo sathi akekho umuntu okhonjiwe ngesibhamu ukuthi enze intando kaNkulunkulu. Kodwa uma enqaba ukuthatha izwi njengoba uJesu Kristu athi ke lamazwi engakhulumayo angahluleli mina, kodwa izwi engilikhulumayo eliyokwahlulela ekugcineni, ngokuba unikiwe isikhathi sokuthi wena ulandele imfundiso elungile ukuze wena ubuyisele esimeni sokuba sothandweni likaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu usifuna sonke silungisiwe. Amen. Kepha uma izwe lahlulelwa yinina, So uma izwe lahlulelwa abantu abalungile, anifanele ukunquma namacala amancane na? ingakho ke uma kukhona inkinga phakathi kwami nomfowethu okholwayo kufanele sihlalele phansi sidingide sibize nabanye ofakazi ukuze kube khona ubufakazi mayelana naleyo nkinga. Yes Lord. Yes Lord. Ngokuba ke angikwazi ukuthi mina ngifuna ukuthi ngahlulele umfowethu, fanele silungise ngendlela esifundiswe ngayo eBhayibhelini ukuthi inkinga ezikanje singakwazi ukuzilungisa kuphela uma sokwazi ukuthi silandele imiyalelo kaNkulunkulu. Amen. Ngokuba izinto ezidala ukuthi kube khona uqhekeko emabandleni yilokuthi abantu bonke bafuna ukuzimela, abafuni ukuma esisekelweni semiyalelo kaNkulunkulu ekuyiyona esiholela kuphi? Ekuphileni. Ekuphileni nesekutheni sikwazi ukuthi sibe nobudlelwane nomunye nomunye. Amen. Amen. You understand? Qhubeka ungifundele. Hallelujah. Anazi yini ukuthi abangcwele bayakwahlulela izwe na? Kepha uma izwe lahlulelwa yinina, anifanele ukunquma namacala amancane na? Anazi yini ukuthi siyakwahlulela izingelosi na? Kakhulu ke okwalokhu kuphila. So sinikwe namandla ukwahlulela izwe lokuthi ekhambeni lesikhathi sokwahlulela nezingilosi, ngilosi zobumnyama, ingilosi zobumnyama, ingilosi zikaSathane ziyokwahlulela yilabo abangcwele kanye noNkulunkulu uJesu Kristu. Uyokwehlela ingilosi zakhe nomkhosi wonke esezovala lomhlaba. Amen. Labo abalungileyo nabangcwele ibona abayokwahlulela izwe. Yes Lord. Nengilosi. Yes Lord. Kubhalwe phansi siyakholwa yilokho ukuba lonke izwe libhalwe phansi liqinisekisiwe ngakho konke. Akukho uNkulunkulu akushoyo okungafiki idlule. So nalokho sihleli phezu kwakho sisuki. Yes Lord. Ingakho uthando lwaNkulunkulu lungaphezulu kwakho konke esikwenzayo. Luyisisekelo lokuthi thina siphile ngokubambisana nangokuthandana. Amen. Ngokuba uma kulekha uthando ekhaya nasemndenini kuba khona uqhekeko. Yes Lord. Yes Lord. Same thing nasebandleni, uma kungekho uthando kuba khona uqhekeko. Amen. Ngakho ke uma ninamacala alokhu kuphila, niyababeka yini abangenasithunzi ebandleni babe ngabahluleli na? Ungathatha umuntu ongakholwa umhedeni uzomfaka ezintweni zabantu abakholwayo.
Lo muntu akanasithunzi phambi kaNkulunkulu, akazi lutho. Hallelujah. Akazi lutho. So why nithi ke mekukhona inkinga esontweni lijaha ukuhamba inkantolo? Yes, Lord. Ngoba phela esontweni inini abantu enabahluleli ngoba nilandela umthetho obhalwe phansi okuyiwona oqondisa yonke into ngomuntu. Amen. Amen. Yingakho abantu bagcina sebephuma behamba beyinyangeni bethi bayakholwa. Yes, Lord. Beyofuna imisho kunamacala enkantolo. Amen. Bethenga abantu ukuze babulale omunye umzalwane ngenxa yokuthi ufuna ukunicala. Amen. Hallelujah. Uthando seliphelile. Yes, Lord. Umusa usekho ebadleni. Njengoba kwenzeka koShembe nakwamanye amabandla behamba inkantolo bebanga izikhundla. Uma uzazi ukuthi uNkulunkulu ukubizile, asikho isidingo sokuthi wena ulwe. Yes, Lord. Ngoba uNkulunkulu unothando. Amen. Hallelujah. So simele ukuthi nathi sikhombise uthando. Amen. Ithi incwadi uma umfowenu ekuthathe kusenkantolo, mnike konke akufunayo. Amen. Ngokuba ke uma ke ugoloza uba inzondo. Hallelujah. Lezi zinto zasemhlabeni lezi libangayo angeke ngibange namuntu noma ngabe yini. Ngokuba uma ufundisiwe ukuthi ke ungabangi, sikuba isidingo sokuthi ubange. Uma uyingane elalelayo, sikuphi isidingo sokuthi ufuna ukubanga nizonikwebhane. Yes, Lord. Fana abantu abafuna ukuhlukana isifa. Amen. Uzona umfowenu ukuba ke ubaba kushile ifa le bank account, lo bank account ino 10,000 rand, niba ngo 10,000 rand kuze kube kuba nisakhulumisana impilo zenu zonke. Impilo yakho yonke uzona umfowenu ngenxa ukuthi wathatha ikhadi lababa wakho lasebhenki noma wathatha umbhedle kababa wakho. Kuphele uthando. Bangakanani abantu bebulalana amafa. Bebulalelana amantombazane. Ubulala intombazane kuyaba sombulele lo muntu kuyakushiya nawe ngakusasa iyahamba yogala omunye umuntu noma iyofeba nomunye umuntu. Ningabesaba ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 10 verse 28. Ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo. Kepha kakhulu mesabeni ophamandla okubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Nize nithenga abantu ukuthi babulala abanye abantu ngenxa yomkhapolo, ngenxa yobona, ngenxa yokuthi ufuna ukwamukela iqiniso. So why kumele ngisabe umuntu ozongibulala abulala inyama kuphela? Amen. Amen. Okubuhlungu ukuthi nonke nife nizondana ngoba nonke nesihogweni. Yes, Lord. Umuntu ongcono lalela, uma wena ukwaziwe ufeba uyesihogweni nokufeba kwakho. Yes, Lord. Amen. Nawe lokwazile ufele emanyaleni. Hallelujah. Nawe lokwazile uyesihogweni nesihogweni nobabili uyoqhubeka nigwazana esihogweni. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba lizoni nobabili. Amen. Amen. Kodwa uma ufele ukulunga Yes, Lord. ukuthi ngima la ngitshela indaba zenu zokuthi yekani ukufeba ngokuba nokufeba benu ngeke kuzokusiza ngalutho. Nina abafundisi abaprofeti bamanga nabapostoli bamanga nabantu besifazane abashumayelayo yekani lezo zinto ngoba uNkulunkulu akahambisani nazo. Uma wena lokho kuphatha kabi kwenza ukuthi wena uthenga abantu ukuthi bangisuse. Amen. Noma ufune indlela yokuthi ungifake ushevu Amen. ngoba uthi wena ngeke waziyo. Yes, Lord. uNkulunkulu uyakwazi lokho ukuthi wena usikhohlakala umthakathi. Yes, Lord. Yes, Lord. Izincwadi abathakathi abangene ezulwini. Amen.
noma ngabopha isigungu nekho uplani noma benza uplani kaJesu Kristu babiza abafakazi bamanga bathi ke uthe masibulala le tempeli mesibulala uzobulela ithempeli alivuse 3 days bangahlangana ubufakazi babo ngokuba ke yena uyikhulumile into ehlangene akukho ukusolwa kuyena konke akhulumayo uqondile kulungile Stefan haleluya so namanje ke sibi esisekelweni sikaNkulunkulu ukuthi noma wena ungama ungithuke mina ukukhuluma inhlamba yakho ethandayo mina ngizokuxolela ngenkulu futhi intokozo ngiqhubeke ngikuthande ngeqiniso likaNkulunkulu ngokuba ngikhathalele ngokuba sonke sifanele ukulungiswa isidakwa isilima isigwili isifebe umahosha umthakathi umqambi wamanga umbulali bonke fanele bazisole baphenduke kulezo zenzo zabo baphile othandweni lolu Kristu asilethele lona kule ncwadi yaJohane chapter 15 mofunda usheshe baba incwadi izenzi sahluko 20 verse 24 kepha ukuphila angikushayi into yalutho ukuba kube igugu kimi ukuphila akuyona into etheni ukuphila ukuphila uphilela uNkulunkulu so uma wena ubona ukuphila kwakho funeka ufa omunye umuntu ukuze kuphile wena uyisilima kuphela ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engayamukela. Do you understand ukuthi siphilela uNkulunkulu sonke kodwa khona abaphilela bona aphilele umuntu yena abantu abawo taxi man abulala abanye abantu ngenxa yokuthi ufuna ukuphilela yena unomona ukuthi lo mzila ngifuna ushadwe yimina lalela wena uyesihogweni nalo mzila wakho haleluya kepha ukuphila kwami angikushayi into yalutho awuyilutho ukuphila kwakho ungaphileli uNkulunkulu ungaphileli ukukholwa ungenalo uthando lukaNkulunkulu ungenakho ukumesaba uNkulunkulu ukuba kube yigugu kimi kuphela ukuba ngipheleliswe ekuhambeni kwami. So sonke thina abantu ababekiwe kulomhlaba sibekelwe ukuthi sipheleliswe siqondiswe endleleni zethu nenkonzo engayamukela zokukholwa enkosini uJesu. Njengompostoli uPawulu ekhuluma ngokuthi wamukelisiwe unikiwe ukukholwa wonke umuntu ufuneke amukele ukukholwa ngokuphelele ahambe ngokuthuthumela asabe izwi likaNkulunkulu ngoba uma umuntu engalisabi izwi uyesihogweni enkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Sikhuluma ngomusa nothando neqiniso okutholakala kuKristu. Iyona into ezokwenza ukuthi sipheleliswe. Uyaye ukukhuluma amanga, uyaye ukushaya amahlaya angasile. Amen. Uyaye ukubuka ama-movie angasile nama-Black Americans ehamba nqunu ethuka inhlamba. Bebhema insangu TV amantombazana akhona dansa vele izinga. Yonke lonto leyo uthi wena ke ngesonto uzohamba esontweni uyokhonza kodwa mobuya futhi ubuya wenza the same thing oyishilo uyenze ekhaya ewungcole phambene nentando kaNkulunkulu. No. Wena wisigqila sikaSathane wisigqila sesono ngamalengiso. Isigqila asihlala endlini kwaphakade. Kodwa indodana ihlala kwaphakade. Indodana umuntu owenza intando kaNkulunkulu. Ophila ngentando kaNkulunkulu. Njengoba Jesu Kristu ebizwa ngendodana. Ingoba nakho umoya oyingcwele wawulalela kwaze ngaba sekufeni. And lokho akakwenzanga kwaBirobhane incwadi yaseKolose. Amen. Chapter 2. Incwadi kwabaseKolose sahluko sesibili From verse 9. Hallelujah. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili iverse lesi9 ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Awuhlehle kancane uqale kuverse 7. Hallelujah. Verse 6 ngakho ke
njengalokho namukela uKristu Jesu inkosi, So uma somamukela uJesu Kristu inkosi, hambani nikuye, kumele sihambe sibani. nikuye, Qala ungifundele uverse 1 lo ncwadi bese uyaphinde uyela kulelo verse lelo ukulona. ngokuba ngiyathanda ukuba nazi ukuthi kakhulu, ngokuba ngiyathanda ukuba nazi ukuthi kukhulu kangakanani ukulwa enginakho ngenxa yenu. Silwa yabona impi esilwayo yimpi kamoya. Asilweni ngempi yezandla no. Iboxing ngiyayishaya kodwa ngilweni ukuthi ngilweni indumiso kaNkulunkulu no. Isports engisithandayo. Kodwa uma sekuziwa kuNkulunkulu ngilwa impi kamoya, ngilwa namadimoni abamba abantu, ngilwa noSathane oswele kubantu. Ngakho ke njengalokho namukela uKristu Jesu, So njengoba ke nimamukele noma ungakwamukeli ufanele ukumamukela ngokuba ke egcineni uma ungamamukeli wesihogweni. ngakho ke njengalokho namukela uKristu Jesu, Yes sir. inkosi, hambani nikuye, Fanele sihambe sikunjani? nikuye, nigxilile. Fanele sigxile. Uma ugxilile usuke ujulile entweni. Foundation. You understand? Usuke ugxilile entweni. So uma uhamba ukuKristu awuhambi untante emoyeni. Awuhambi untengantenga uphephuleka uya ngapha nangapha. Ngokuba uma ufuna ukuhlangana bakhe incwadi ka James noma eJakobe ubuye kuyona le ncwadi lefuna siqedele. Jakobe 1:5. Hamshesh. Hallelujah. Incwadi kaJakobe isahluko sokuqala ivesi lesihlanu. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, Thina sikhuthazela ukuthi uma uhamba kuKristu uhambe ugxilile. yes Lord, Uma ugxilile, uma ungaphelele ekholweni kwakho awucela umhlengi ukuthi akwenze ukholwe. yes Lord, Mina ngingakukhulekisa kodwa ke umuntu esikhuleka kuyena ubani? uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, Uma usola ukuhlakanipha ungaphelelisiwe ehlakanipheni kwakho, makacele kuNkulunkulu cela kuNkulunkulu, ungaceli kumfundisi, obapha bonke ngobuhle, ungaceli kuhlembe. engajakadi. uNkulunkulu akakhethi akangabazi. Yes Lord, Unika wonke umuntu ocelayo kuyena ngokuzinikela. Ingakho incwadi ithi ke uma sihamba kuKristu asambe kuyena ngokugxilile. khona uyakuphiwa. Khona uza kuphiwa. Qhubeka. Hallelujah. Khona uza kuphiwa isithembiso. Amen. Khona uyakuphiwa. Ngoba yini wena uyazinikela, uyazazi ukuthi uyashoda. Amen. Awuceli umhlengi, uyazinikela uNkulunkulu. Kepha makacele ngokukholwa, Cela ngokukholwa, fanele ukukholwe ukuthi lokho ocela uzakuthola. engangabazi Ungangabazi uma ucela, ungabi inhliziyo mbili, ungangabazi, ungananazi, zinikele ngokuphelele. kepha makacele ngokukholwa, Cela ngokukholwa. engangabazi Ungangabazi nakancane. Ungangabazi. Uma ucela uNkulunkulu, zinikele. Azi ukuthi lokho ocelayo uzakuthola. Amen. Ngoba unokuqonda. Ingakho ke kufanele ugxile. Fanele ugxile. Ngokuba ongabazayo unjengedlambi Umuntu ongabazayo nonenazayo ufana negagasi elivele limuva umoya, akakwazi ukuthi ame aqonde ahlale kusisekelo sokugxila kuwela ngale ncwadi yabagxilayo. Hallelujah. You understand? Amen. Ngokuba yini ke unoqonda, uyafuna ukuthi ugcwale uthando likaNkulunkulu, uyafuna ukuthi ke uthando likaNkulunkulu ugcwale kuwena nawe ugcwalise uthando lakhe. Njengoba Jesu Kristu esifundisile ukuthi ke asithandaneni. Thina abantu abafuna ukukholwa ngokuphelele. Nigxilile. So uma wena ke usathi uma ukholwa kunabantu ongabezwa kahle abanyanyayo, hey uyagula. Woe unto you. Hallelujah. Usenkingeni. Hallelujah. Ngokuba wena awakugcwali ekholweni. Ukukholwa kusho ukuthi ke ufuna ube nokuthula nakho konke umuntu. Lelele incwadi emaHebheru chapter 12 verse 14 no verse 13. Ngifuna leyo ncwadi leyo iphuthume uyisheshe khona sokwazi ukuthi siphinde sibuye sibalansise lento engishoyo ukuthi ke landela ukuthula nabo bonke abantu. Incwadi emaHebheru Chapter 12. Hallelujah.
verse 13. Incwadi yamaHebheru isahluko 12 verse 13. Yebo. Nenzele izinyawo zenu izindlela eziqondileyo. Yenzela izinyawo zakho indlela eqondileyo Ukuba okunqungayo kungaphinyazeki, kepha kunalokho kuphulukiswe. Haleluya. Nenzele izinyawo zenu izindlela eziqondileyo, ukuba okuqungayo kungaphinyezeki, kepha kunalokho kuphulukiswe. Qhubeka verse 14 uthini? Zamelelani ukuthula nabo bonke, Landelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. nilandele ukuthula nokungcweliswa. Kusho ukuthi uma ukuKristu ufuna ukuthula nabo bonke abantu, awuhambe wena ufuna izinkinga, Kanye nokungcweliswa. awufuni wena ukuhamba uba nenxa nabantu, ufuna ke kube khona ukuthula nobungcwele. Landela ukuthula nobungcwele nabo bonke abantu. Ongenakho, Ngoba uma ungenakho wena lokho angeyibone inkosi. ngeke uze umbone uNkulunkulu. Kubhalwe phansi. Ongenakho ukuthula nakho bonke abantu nobungcwele Amen. ukuze wena uthole ini ukusindiswa. Yes, Lord. Ngoba uma Yes, ungenakho Lord. ngeke uze umbone uNkulunkulu. Angeke kungitshela ukuthi uyakholwa wena ungcwele, kodwa manje kunabantu ongabezwa kahle, kunabantu ongabathandi, uyanyanya. No, awukakholwa wena. Niqaphelisise. Ufuna wena ukuthi ke ukholwe ngokuphelele, uzinikele enkosini, uhambe ugxilile. Yes, Lord. Ugxile, uzinikele ngokuba wena ufuna ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Amen. So awukwazi ukuza kuNkulunkulu Yes, Lord. umbaxa mbili, unhliziyo mbili, uza kuyena ngokukholwa. Uzocela ukuthi uNkulunkulu akusebenze, akunike ubuhlakani, akugcwalise ngomoya wakhe ongcwele, ukuze ukwazi ukuthi ube nokuthula empilweni yakho. Niqaphelisise kungabikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Akufanele nawe yedwa umuntu asabona uNkulunkulu indlela asikhathalele ngayo, ukuthi kufanele siqaphelisise ukuthi angabi khona oyedwa bandla ozokweqiwa umusa. Amen. Wonke umuntu ufuna uthole lo musa lo. You understand? Amen. So uhambe kulencwadi egxilile ngale bese siyayiqedela chapter 8 verse chapter 2 waseKolose. Uqhubeke lapha verse 8 verse 7. Ufuna usheshe. Mawuqeda lo ncwadi ngifuna uhambe incwadi yaseFilipi chapter 2 verse 5. Amen. Hamba baba. Nigxilile, nakhiwe kuye. Yebo. Niqinisiwe Kufanele sabe sigxilile kuNkulunkulu, siqinisiwe ekukholweni. kuphi? Ekukholweni. iBhayibheli lonke likhuluma ukuthi thina kufanele sibe ngcwele ngoba uNkulunkulu ungcwele. iBhayibheli lifuna ukuthi thina sikholwe kuye yonke imfundiso kaNkulunkulu, sihambe sigxilile kuyona, singahambi singabaza, singahambi siwa. Amen. Sibe esisekelweni sokukholwa, ngoba ke uma uNkulunkulu ekufika uwile, wo wena Njengalokho ngesizulu bathi nifundisiwe. maye kuwe. Yes, Lord. Njengalokho nifundisiwe. So njengoba simlana silwa nokuthi sifundise abantu ukuthi bahambe begxilile kuNkulunkulu ukuze bathole ukuphila okuphakade, bathole nomusa uhlale kubo, nabo bahlale kuKristu, uKristu ahlale kubona, uKristu akwazi ukuthi asinike isiphiwo sikaMoya Engcwele. Nivame ukubonga. Sijwayele ukwenzani? Nivame ukubonga. Singaba abantu abanyazayo, abangenako umusa, abangenakho ukuzithoba. Sijwayele ukubonga. Sibonge. Hallelujah. Sibonge. Xwayani futhi kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize. Sibheke nabantu abeza bezofundisa labafundisi benu, nalabaprofeti benu, nalama motivational speaker khona sigcwele umhlaba wonke, afundisa abantu ukuthi babe yigwili, afundisa abantu ukuthi ke umakhelwane wakho uNkulunkulu letha abantu for a season ukuthi bakuyuse, and then emva kwalokho uNkulunkulu aphumeleliswe, bazosala bakuzone, okwazi ukuthi abantu bakhonkotha imoto ehambayo. Yonke loo nto wena sobheka abantu, uwe abantu ngaleyo ndlela wena Njengokwemvelo yabantu.
ngokuba yini imvelo yomuntu ukuthi afuna ukucomparisha zonke izinto ngokucabanga kwakhe nangobuhlakani bakhe obuyize obubula obungazange buhlanganiswe nobuhlakani kaNkulunkulu. uNkulunkulu usitshela kahle ukuthi-ke asilandele ukuthula nobungcwele nabo bonke abantu njengesifundiso zokucathulwa kwezo. yezo yonke lonto leyo uyiyela esikoleni uyithatha emabhukwini uhlezi ezimotivator ngayo yonke into ehlangana nayo emabhukwini afundayo abhalwa abanye abantu ngokuhlakanipha kwabo Kungenje ngokukaKristu. yayizwa lonto leyo. Ngiphe le ncwadi yaseFilipi isahluko sesibili verse 5 bese siyavala. Ungalaleli noma ngabe yini oyizwa ngabantu nje abakhulumayo bekhuluma ukuhlakanipha kwabo bengakhulumi ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Umuntu akhuluma ukuhlakanipha kaNkulunkulu ukutshela ukuthi isaba uNkulunkulu nezwi lakhe. Uhlukane nento eyisono ezokwenza ukuthi wena ubambezeleke ekutheni ukwazi ukubona uNkulunkulu. Hallelujah. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili verse 15. Verse 5. Incwadi kwabaseFilipi chapter 2. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili verse 5. Hallelujah. Mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Qala ngencwadi John chapter 15 verse 12 bese uyabuza ongivela ngalo ncwadi leyo. Bazi ukuthi ke muphi lo mqondo lowo okuKristu Jesu. Hallelujah. Yilo umyalo wami. Umyalo lonto umyalo ikwingqondo isempilweni isenhliziyweni ike ikumphefumulo kaJesu Kristu. Lo myalo lo asinika wona umoya okuyena. So lo moya lo ngqondo leyo kuyena uthini? Wokuba nithandane. Fanele sithandane. uJesu Kristu ulethe umoya wothando, umoya wokuthula. Do you understand? So ingakho ngale kwincwadi yaseFilipi uthini? Hallelujah. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili verse 5. Mawubekini lo mqondo. So le ngqondo le Jesu Kristu asinika yona ngale kwincwadi kaJohane ethi masithandane, usinika lo myalo ukuthi thina sithandane njengoba naye esikhombisile uthando. Uma wena uthi kuKristu kufanele kugcwale le ngqondo le ekuKristu. Yes Lord. Mawubekini lo mqondo. Mawubekini lo mqondo ukhona kuyena uKristu Jesu. Mawube kini lo mqondo owukhona nakuyena uKristu uJesu. Owathi enesimo sikaNkulunkulu. Wathi enesimo ukuthi umoya engcwele ukuyena. Yes Lord. Yes Lord. Uyamsebenzisa umoya engcwele azange azagoloze. Akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa. Azange azagoloze akusebenzise njengalama false prophets nabaprofeti bamanga nabapostoli bamanga nalabo mama abazibiza ngabishop beqamba amanga yonke into abayenzayo labantu besimanje namasonto besimanje. Amen. Nabakhonza. Hallelujah. Izinto zamanga bayarobha izwi likaNkulunkulu balisebenzisa ngendlela yabo nenkanuko zabo kodwa uNkulunkulu akakushongo lokho. Akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. uJesu Kristu wayelingana noNkulunkulu. Yes Lord. Kepha wazidela ngokuba yini umoya oyingcwele uhleli yena wazinikela umoya oyingcwele ukuthi umenzise noma ngabe yini lo moya oyingcwele ayifunayo. ethabatha isimo senceku. Wazenza ini? Isimo senceku. Do you understand? Wazenza isimo senceku. Azange athi ukuthi ke ngiyalingana noNkulunkulu so mina ke ngizokwenza noma ngabe yini engithandayo. No. Enziwe ngomfanekiso wabantu. Thabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu. Wathi efunyene enjengomuntu ngesimilo. uNkulunkulu wathi efunyene enjengomuntu ngesimilo wazithobisa, wazehlisa, wazithoba, walalela kwaze kwaba sekufika. walalela umoya oyingcwele lokho asifundisa kona ukuthi nathi sifanele ukulalela izwi likaNkulunkulu elingcwele kuze kube kuphi? Ekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. You understand? Amen. Simele ukwenza into uJesu Kristu ayenzile thina sonke thina abantu abakholwayo. Ngeke sithi ke namhlanje no angizizwa kahle ngeke ngize ngithobe intando yaNkulunkulu ngengenze ngizohamba ngiyophuza ubhiya ngidakwe noma ngizobuyela ngiyokhonza izithobe ngihlabela amadlozi. No. Uma sawuzinikela uNkulunkulu
wenza intando kamoya oyingcwele kusukela ekuqaleni kuze kuyobe isiphetho sokuphila kwakho awushintshi. Amen. Do you understand? Yes, Lord. So ngalokho uJesu Kristu wanikwa igama Yes, Lord. engaphezulu kwawo wonke amagama. Igama lakhe ngokuba ke igama likalizwi elalikhona ekuqaleni komhlaba. Lelo gama lelo lalikuNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu wayewulizwi. uNkulunkulu unguye ulizwi. ukuze kuthi ngegama lika Jesu So ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. legama likiwe liphakanyisiwe. Yilapho wonke amadolo ezoguqa kuphi? Awabasezulwini nawabasemhlabeni. Umuntu wasezulwini uguqela uJesu Yes, Kristu. Lord. Uma ke ungakholwa uJesu Kristu uNkulunkulu, wayezoguqela yena pho Amen. ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Yes, Lord. Yes, Lord. Nezilimi zonke zivume. Wonke umuntu ukhuluma ngabe isiChina, isiNdiya, isikwekwele noma ngabe yiluphi ulimi. Ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Wonke umuntu uyavuma bayebona inkazimulo yakhe yena yedwa owadala izulu nomhlaba ukuthi uyena inkosi. Bonke abamphikayo nabamgwaze esayidini bayovuma ngalosuku kuyokhala izizwe. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Kube inkazimulo kuphi? uNkulunkulu uyise. Lapho uyobe sethi-ke wozani ngapha nina abangcwele bami abusisiwe. Nina ke benzi kokubi sukani kumina. Anginazi. Bathi abanye hayi ngoJesu Kristu thina nje sasivusa abantu abafile. Acha nangingasebenzeli mina. Yes, Lord. Bathi abanye hayi uJesu Kristu nanganginikela nje. Athi wena ugcinanga imiyalelo yami. Amen. Abaprofeti bamanga, abapostoli bamanga, omama abashumayelayo, iphingi, ababulali, ifebe, idakwa. Hallelujah. Bonke labo nabathakathi nabahlabela amadlozi nabakhonza izithombe. Amen. Bonke bebaphika ngoba yini abafunanga ukwamukela izwi bahola umoya oyingcwele, bafuna ukuholwa inkanuko nenhliziyo zabo belandela ke inkanuko zayise usathane oba umbulali kwaseqaleni. Amen. Mekhuluma manje ukhuluma ngokwakhe. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngiphi incwadi yezenzo? Qala uvale ngale ncwadi yaseFilipi ungiphi uverse 5 kokugcina. Hallelujah. Incwadi kwabaseFilipi Verse 5. mawubekini lowo mqondo wawukhona nakuJesu Kristu. So siyanxusa bazalwane, siyancenga ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu nomusa neqiniso ukuthi mawube unina lomqondo owawukhona kuKristu Jesu. Mawube kuwe lowo mqondo lowo owawugcwele kuKristu Jesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Mawugcwalise kini. Amen. Ngipho Acts 2:38. Incwadi ngokukaJohani Ngipho Acts 2:38. incwadi yazenzi isahluko sesibili verse 38. Hallelujah. uPetru wayesethi phendukani. So uma ke wena ufuna uholo moya ngcwele, ufuna umqondo owakuKristu ukuthi ube kuwena, into okumele uyenze ukuthi ushiye konke ukungalungi kwakho nokugcola kwakho nokungahloniphi kwakho umoya ngcwele uphenduke. Amen. Phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe Phenduke ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. uyobe sewuthethelela wonke amacala akho wenzile. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Emva kwalowo uyobe sewunikwa ngaphezulu isiphiwo sikamoya ngcwele. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu Isithembiso esethu nesabantwana benu isabantwana bethu esabo bonke abakude esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. uNkulunkulu ushabaze ngabakho uzobabiza. Thina siyashumayela izwi silibeke lapha ukuze abantu babheke ukuthi bayaqualify yini ukuthi bathole isiphiwo sikamoya ngcwele noma bona ba right bephila ngendlela yenkanuko zenyama yabo behola usathane. Amen. Asinenkinga asikhombe umuntu wesibhamu. Yes, Lord. Uma ukuthi ke uyancapha awuncapheli mina uncaphela izwi ezokwahlulela ekugcineni ukuthi wena wangizwa wancapha wangafuna ukuphenduka ezonweni zakho. Yes, Lord. Ngalokho ke hamba uyosha noyihlo usathane esihogweni. Amen. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi So ngenxa ukuthi ke
unikiwe isikhathi. Amen. Incwadi ithi zisindiseni kulesizukulwane Yes, Lord. esiphambeneyo. Amen. Zisindiseni manje usanesikhathi Yes, Lord. ngokuba awazi uzofa nini. And ekufeni kwakho awufuni ukufela emanyeleni ungayazi inkosi. Amen. Fanele uma ufe ngokwenyama manje usaphila ubulale zonke izono zakho. Uhole umoya oyingcwele. Amen. Ingqondo yeJesu Kristu nakwena iphile. Yes, Lord. Uphile ngomoya wothando, uphile ngomoya wokuthula. Uthwale ijoka likaKristu ngokuba lona lilula. Amen. Zisindiseni. Sisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. You understand? Amen. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga Nkosi uJesu ngothando lwakho olungaka ukuthi wena wadela ubukhosi bakho Nkosi, wehla walingana nomuntu, wayidela kwaze kwaba sekufeni ukuba thina sibuyisane sibe nobudlelwano nawe. Siyabonga uthando lakho Nkosi. Wena wamthanda umuntu kangaka waze wazehlisa wathatha isimo senciko. Siyakubonga Nkosi yethu Jesu Kristu. Abantu bakho mabalibone uthando lakho Nkosi, silibone sisemhlabeni ukuba wena wazehlisa, singaboni kuyinto yokuphangwa, ukuba wena moya engcwele uhlezi empilweni zethu, sihambe ngendlela engayona yeqiniso neyokuphila. Sihola-ke Nkosi yethu Jesu Kristu, intando yakho yenziwe empilweni zethu, ube isibane esikhanyayo, bonke abantu basibone, laba abanike amandla ukuthi bezwe Baba njengamanje izwi lakho libaphilise, bathathe isinqumo sokuthi bafuna ukubhabhadiswa bahambe nawe njengaba okhokho bethu ababehamba nawe Nkosi, ubakhiphe eGibhithe. Ngaphandle kwakho Nkosi abahambanga nawe, kwakusawukuthembeka kwakho nalapho Nkosi, ngoba wena uNkulunkulu oyifezayo izithembiso zakho kubantu, uthembekile ngaso sonke isikhathi. Abakutheste Nkosi, bayinikele impilo zabo, babone ubuhle bakho empilweni zabo. Bangakuthesti ngezinto eziphathekayo Nkosi, kodwa banikele impilo zabo, bathi bakuzame, ngoba abantu abaningi bayakhala ukuthi uNkulunkulu wena uyaphuza ukubaphendula, kanti moya engcwele abafuni ukuyinikela impilo zabo kuwe, bezwe imiyalelo yakho, bafuna izinto ezijabulisa inyama. Kepha Nkosi yethu Jesu Kristu abakutheste ngeimpilo zabo ukuba bayinikele, babone ubuhle bakho nokulungiswa kwabo empilweni zakho. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, sokushiya iningwane mayelana nalabo abafuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu, bathole isiphiwo sikamoya engcwele, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, soshiya iningwane. Inamba bazalwane, laba bafuna ukusithinta enambeni kuWhatsApp noma bafone noma basende SMS 066 566 9245. So iphindi inamba bazalwane 066 566 9245. Siyatholakala ke na ku YouTube, ipage lethu bazalwane izwi, ongizoqala ngoGmail laba abafuna ukusenda ama-email address izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. So iphindi email address izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku YouTube, mufuna ukusendela abangani bakho ukuze bezoyizwa lentshumayelo, bathatha isinqumo sokuthi baphenduke, noma ufuna ukusenda ama-comment izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala ku YouTube ngaleyo handle izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala futhi na ku Instagram izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu bazalwane, manje kuze kube phakade. Amen. Amen.
Sibonga bazalwane, siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivuma. Asenze imovement yokuthi silwe izimpi zabantu, but silwa impi kamoya. Amen. Sihleli kwisisekelo sikaKristu and isona kuphela leso. Sithi inkosi mayande idunyiswe.